Ngicela ukukhuluma ngehlelo phansi. Ngiyawubingelela umhlangano, ngibingelela abafowethu. Ngicabanga ukuthi engizothi mina ukuphika lokho okushiwo uNcolosi nokwazelo ke wakusho. Angizile ukuzomela amagoso mina la. Nifuna ukungiqhatha nabafowethu ukuthi ngaqokoba ngizomela amagoso kuyingoma kaZwelonke. Ngicela nje ukwazela ukuthi angivakashi la kuze sicushisane lapho ngendlela ke sihlale sicushisana ngayo. Asibonge ke bafowethu ukubona umcimbi onjengalo uqhubeka kuba impumelelo. Ngicabanga ukuthi sonke siphokophela ukuthi awuhlezi uyimpumelelo kanje. Kungabe sengathi into yomuntu oyedwa njengoba ngempela yaba isibonakaliso kuyena yedwa, kodwa akube into yethu sonke. Mhlambe sibonge kakhulu nothathu Ndoni, siyabona bayakukhuthaza ngempela ukuthi inje njani lengemva kwabo ikhuthale ekutheni ukubaluleke kangakanani umuntu wesifazane naye asondele ezintweni zesinto ezenziwayo. Ngeke sikucingeke okuningi ukuthi kusondela abanjani abangasondela kukhona kwethu lokho. Mhlambe ukwamba fowethu ngizokucela ngubhekise kakhulu kulaba bamakhamera njoba kade esho Jubhingu. Angiseze ukukhuluma ke ngalokho uBhengu wasekhulume ngakho kwase ematafuleni. Ngizokhuluma nje ngokomcimbi wonke. Bafowethu bamakhamera, nenza kahle nenza kabi. Ngicela ukuthi noma ngabe ubani osuke ephethe ikhamera, side uphethe ifoni yakho, uphethe ikhamera ngoba uzoshutha umcimbi, usuke uzoshutha okuhle hayi okubi. Kungani bese sibona ku trend ukuthi kushaya umuntu kwingoma kaZwelonke? Kungani sibone izinto ezimbi ezenza ukuthi ingoma kaZwelonke kuhanjwe kuyokhulunywa ngayo ukuthi hayi iyabheda la nala nala? Uyambona umuntu besenza ukuthi mhlawumbe kumuntu othile gcineni akugcina kucisho okuhle okuningi okwenzekile ngokukodwa okubi okupostwe uwe pageni lakho ngoba uthi ufuna ama comments, ufuna ama likes. Bafowethu siyacela ukuthi noma ngathiwa sisakhulumela ingoma kaZwelonke, noma ngabe imuphi umcimbi womuntu, noma ngabe ufika kithi, uhloniphe phela ukuthi uze kithi ngoba uze ngobuhle, hayi ukuthi uthi wena usuhamba unekwe ububi ubone kithi. Ngisho ungabe ubona umuntu enzani, makuyinto embi asikho isidingo salokho, ngoba okubalekile phela mangucela emcimbini wami ukuthi uzongishuthela, ufuna ungikhombisa izinto oyishuthile futhi sivumelana ukuthi cha lokho ungakuposta, lokho ngeke uzukuphoste ngoba akubona bonke abantu ngempela abathanda ukuvela einkundleni zokuxhumana. Ugcina usuyithola uposto uBhengu usuthuko umzobe. Ubani umuntu okufunakala lapho ngithi uyisitha sami kulabo bantu? Mina ngibona ukuthi bafowethu into ezosisiza ngempela siyacela ngani zakwethu nebaningi kakhulu futhi niyazana. Bese kubabhlungu ke mangabe ngishuthwe uZoso. Sengiposte umfowethu useyangitshela ukuthi hayi uZoso umuntu obekushuthile. Sengithi mina ngixhumanise nawe uZoso akasakwazi ukungixhumanisa naye. Bafowethu siyakusupport ukuthi niyasebenza ngendlela enisebenza ngayo futhi niyayipromote imicimbi, siyakujabulela lokho, kodwa siyakucela ukuthi akube nenhlonipho yobuhle phela kuze nathi sihleze sikukhumbula ukuthi ukuba khona kwenu kubalekile. Sihleze sicabanga ukuthi la esikhona ngathi ningaba khona ngoba nisuke nizoveza izinto ezinhle. Akekho umuntu bafowethu ongenayo into eyiphutha. Akumnandi mawusubona sekunekwe iphutha lakho linekelwa umuntu obengekho. Ngoba naye lo muntu osuke umshutha engabe mhlawumbe umshutha udakiwe, usesikhathi sokuthi uyaphalaza noma wenzani, naye isithunzi sakho usibulele. Nesithunzi sabantu ahamba nabo usibulele. Nesithunzi somnikazi walowo muzi engabe umuzi engabe umcimbi usibulele. Ngiyabonga kakhulu.